Ngibingelele ngani sakuthi ngibingelele kini nonke entsha nasezansi. Yebo bafowethu, njengoba niy'bonile-ke le y'ndaba lezi engikwathi niy'bonile nonke futhi. Bambuza-ke umbuzo lapha uMikweli okuyi-defender yempofana. Ngicabanga ukuthi lisenza kahle njengoba isizini lisaqalile nje, ya lisenza kahle kakhulu. Balibuza-ke umbuzo kuthiwa, yebo wemubhemu, njengoba wazi-ke ukuthi nodlala neMamelodi Sundowns okuyinsizwa ezine-star sesibili njengamanje. Kuthini-ke ukuphawula kwakho kuleyo nto leyo noma kuleyo nkulumo leyo? Ithi kini indoda-ke, hhayi, siyawahlonipha ukuthi amadoda awine i-star. Sikuhlonipha kakhulu ukuthi bangama-champion ase-Afrika, siyakuhlonipha futhi. Kodwa-ke thina siyimpofana, awu madoda, ngiyaniqinisekisa ukuthi as a-Kaizer Chiefs asabi muntu. Awu bafana abadala ekuzobhutshwa, ithi asisabe muntu. Ithi omele ukufa, ofayo akafe. Uthi sobona khona enkundleni asibasabi. So, kuyobonakala khona kusasa ukuthi-ke iyozala nkomoni ngoba ulishilo uKhantoso umfowabo kaMikweli lapha wathi, hhayi madoda, kuyofiwa kusasa, sizobalanda njengoba besihlala isikhukhune ngqo. Isho kanjalo inkosi yombhemo ethi igemu yakhona izobe i-tense ngenye indlela. Ngicabanga ukuthi-ke kuzobe kuyigemu e-tense kakhulu iy'ngane zakwethu. Akusiyo igemu ezobe inomngani noma incenyisa lena. Kuzobe kuwafa wafa. Kosala enkundleni osalayo, hhayi bafana kuzobe kunzima. Kuzobe kunzima-ke ngane zakwethu. Cha, ishilo impela-ke ingwenya yathi, hhayi asisabi muntu. Hhayi, ngiyathanda lelo gama lelo bafana lokungasabi muntu. Ngifuna indoda enesibindi sokukhuluma, engananasi mayikhuluma, ebeka inkulumo njengoba injalo, engadrayisi, engahloniphisi inkulumo. Ngifuna insizwa kanjalo-ke mina efana nayo le nsizwa, noma ibuye ibe nawo-ke amaphutha phela, ithola ama-yellow card angenasidingo. Ibuye ibe nawo lawo maphutha lawo, kodwa hhayi, ngiyathemba le ndoda mina lena kungancamela ukuthi ithole i-yellow card nokuthi udlule eduze kwayo sakudlala nje. Hhayi, ngiyayithemba lapho-ke ngoba ngeke ikuyeke nje udlule eduze kwayo. Hhayi, ngakhetha ukubamba le ndoda le, ikulahle phansi. Uyabo, nayo into engiyithandela yona, iyayithatha i-responsibility yayo le ndoda le. Yabo, akufani nabanye utholukuthi uzoyeka umuntu adlule nje kube ngathi akunamuntu. Lena baba ngeke udlule eduze kwayo ikuyeke, lokho siyakwazi. Ingamane iyithole i-yellow card. Into engiyithanda ngayo futhi, noma ayitholile i-yellow card yokuqala, eyesibili ngeke ayithole, uzodlala ayiqede igemu. Uyakwazi ukudlala ene-yellow card kahle-ke emva kwalokho, uyabo, uyakwazi. Akusiwo umdlalo othi uma esethole i-yellow card ahluleke ukudlala. Uma sene-yellow card ila edlala khona kahle kakhulu, uyabo. So, into engibuye ngiyithande ngaye lo mjida, yabo, yinto engibuye ngiyithande ngawe. Uyakwazi ukuthi uma sene-yellow card akwazi ukudlala igemu kahle ngesizotha futhi. Danko.